Amaphupho ngikhaya. Baningi babuze ngendlela ehlukene. Ngicela uphuthume ku-YouTube uzofica-ke ividiyo noma amavidiyo ahlukahlukene ngichaza kabanzi ngikhaya. Ukuphupha ushayela uqoqa izibi egcekeni. Lokho kusho ukuthi-ke kuzomele uchele uphinde libethelwe nekhaya. Okanye kuyenzeka-ke uphuphe ubiye isibaya engadi ijalidi. Isibaya-ke kusho ukuthi kudingeka-ke ubethele ikhaya. Kusho ukuthi khona kumele nikwenze ekhaya njengoba ubuyela uyabiyela ngabe wenza isibaya kusho ukuthi kudinga ukuthi-ke kube khona ukubethela okwenziwayo ekhaya. Sonke siyakwazi-ke ukubethela. Uma kuthi-ke uyadinga ukuthi-ke ngikuxhumanise nomkhulu uzokusiza ngokubethela ekhaya, ungasibhalela-ke ku-inbox ngizobe sengixhumanisa naye. Uma unombuzo ubuze ku-comment ucele inamba ku-inbox esizokuchazela kuyo amaphupho ka-WhatsApp, usubscribe na ku-YouTube.